Lolu uhlangothi lweqembu le-NFP obelungeyona ingxenye yengqungquthela okukhethwe kuyo Ubuholi luthi lamalungu awalandelanga imigomo yeqembu khathi ehlela ingqungquthela. Lokho bekwenzeka eThekwini asikwazi futhi nangendlela okwenzeke ngayo akuhambisani nemigomo nenqubomgomo ye-National Freedom Party ngoba phakathi kwezinye izinto sibone okokuqala kukhona nabantu iqembu elibamisile kodwa futhi kukhona nabantu abangenabo ubulungu obusemthethweni be-National Freedom Party. Umdletshe uthi bona balinde isinqumo senkantolo yokudluliswa kwamacala yaseBloemfontein njengoba basidlulisela phambili isinqumo senkantolo yaseMgungundlovu eyachitha ubuholi obabuqokiwe. I-National Freedom Party yaba nenkomfa yokukhetha ubuholi la mina nabanye si-NEC sakhethwa khona. Kepha kwathi ngonyaka ka-2021 inkantolo enkulu yaseMgungundlovu yabuchitha lobo buholi ngoba ithi akulandelwanga imigudu efanele. Isinyathelo salamalungu sizolihlukanisa phakathi iqembu. Kuyasikhathaza indlela esibabona abanye babaholi noma amalungu e-National Freedom Party ayiphatha ngayo ngoba ukwenza kwawo kusenza sikholwe thina njenge-NFP ukuthi umuntu olithanda ngempela iqembu ngeke enze lezi zinto abazenzayo ukuthi ezokuthi bakhe uqhekeko. Umdletshe uthi bakulungela ukuthi kuhlalwe phansi kulungiswe isimo seqembu kodwa hayi uma bezibiza ngabaholi beqembu. Esimile khona lokho kokuthi uma laba abathi bakhethwe enkonfeni bevuma ukuthi bakhethwe enkonfeni okungafanele ukuthi ihlale bevuma ukuthi okwamanje akusibona abaholi kuze kuba kuhlala inkonfa la onke amalungu e-NFP ezoba ingxenye khona. Kumanje i-NFP isamisiwe ukungenela ukhethwe i-IEC kuze kube ilungisa isimo sobuholi beqembu.